Sanibona, siyanibingelela, sajabula ukuthola ithuba lokuthi sikhulume futhi ngomsebenzi wamaskandi othinta wonke amaciko. La ngifisa sikhulume igeza lendalo okumdumazi, i-albhamu yakhe kamuva ethi Inja, Uyinja. So la ingoma yakhe ethi Ubambo Lwami featuring uMjolosi. Le ngoma le yaphuma ngeyi-12 zikaJuni 2025. Khona ngifuna siyibheke nje encane engayikhuluma kule channel before ngomdumazi. UMdumazi bafowethu nonke niyamazi, niyakwazi umsebenzi wakhe, niyakwazi ukucula kwakhe ukuthi umuntu ocula kanjani nanokuthi singane nesikhathi esindimeni. Emavidiyweni amadlulile into ebengikhala ngayo i-one uMdumazi. When it comes to streaming, ekuphushekeni komsebenzi wakhe, angazi ukuthi yini le bingekho kahle, yini le bingaqondani, yini le bingafuni ukwenzeka kahle, because I believe uMdumazi akukho ade engakwenzi, konke ade kuphelela nje kahle. Sengaba ukuthi-ke i-preference ukuthi ukhethe ukusebenza nobani ngaleso sikhathi leso, kodwa amaphutha ebemancane bangathola lapho kushudile lapho kushoda khona, kodwa ubumuhle kakhulu umsebenzi wakhe le edlulile yonke futhi or eminingi yayo. Yiyo into engiyibuza khona ukuthi kanti uMdumazi oyibiza ngegeza lendalo uzandla ey'ncane mfana wale emntu, bengimangala ngampela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa ngokubuka izinto kulo nyaka the way ehamba ngakhona, ama-streaming ahamba ngakhona abaculi abaningi, ngibe nethemba ukuthi abaculi abaningi nabo bazothola indlela yokuthi bephusheke, umculo udlaleke since u-stream seku-open. Kube ngathi abantu abaningi baya ngokuyijwayela indaba yoku-streama abantu ukuthi anyone ungamstreama, akukhathalekile ukuthi umculi bani, ubani ohamba phambili or ubani oney'hlelo ey'ningi. Ngoba uma uhamba uyobuka umsebenzi kaMdumazi lo odlulile, uyofika ubone laphana ukuthi kahle kahle uhamba kanjani. Yabona nje muhle kakhulu umsebenzi wakhe, nayo nale ngoma ethi Angifune Mjolo, lapho esihamba naye futhi uMjolosi. Uphinde uzobheka ethi Uyinja featuring uLimit Nali, inhle kakhulu. Nalethi Bengidakiwe featuring uMjolosi. Wonke ama-feature mahle kakhulu, ayamsebenzela uMdumazi, nama-views ahamba kahle kakhulu. Surely if ukuhamba kahle ku-YouTube naku-Spotify nakhona kuzokwenza the same thing, you understand? Nakuma-iTunes kuzobe kuhamba kahle kakhulu. So angiyiboni-ke inkinga-ke ekhona engako ukuthi sekuzoba yini. Ngiyathemba ukuthi lesi start esihle kuMdumazi going forward nomsebenzi wakhe, ngoba uMdumazi is one of the few maskandi artists abacula kahle kakhulu, who've got a wonderful voice when it comes to umaskandi. Leyo ncusana leyo esele yokuthi uma kuthiwa ubani ucula amaskandi ane-voice ehle, uMdumazi kuleyo category leyo yokuthi ungabanye abacula kahle. Uma uthi uya-check-a nje ingoma lethi Yize Uvalo featuring uMenzi and Limit, uyabona ukuthi abahle kakhulu. So lokho ukufazela ukuthi akusikhona ukuthi umsebenzi kaMdumazi lo awukhiphe manje uhluke kakhulu kunaleminye, akukho that different. Maybe sengaba ukuthi i-preference ukuthi umuntu asebenze naye this time kube ubani, cause mina bengihlala ngibona kuyinto futhi becula kahle kakhulu uMdumazi even na before. So sekungenzeka ukuthi ubani ushisayo kulamalanga, ubani o-streama kakhulu, so abantu basheshe be-relate kuleyo nto leyo. Abantu beqhubeke bebaphushe bonke abanye abaculi, bakhona-ke nabanye abakhiphile nabade bengajwayele ukuthi bephushe ngendlela okuyiyona yona, kodwa engibonayo cha bayasondela, bayakhuphuka. Esizokhuluma ngabo ngokuhamba kwesikhathi, kodwa lokho enikwenze kuMdumazi sibonga kakhulu, kuyinto enhle kakhulu leyo. Siyagqugquzela ukuthi nabanye abaculi niwathole lawo mandla lawo, nikwazi ukuthi nibadlale abaculi, nibaphushe kakhulu. Kumele bedonsane phela abaculi bengashiyana kakhulu. OMdumazi kade bafika egemini, ziningi izinto sekumele bazi-achivile, kodwa bekubukeka ngathi bayasala kancane ey'ntweni ey'balulekile okumele ngabe abasali kuzo. Kodwa uma umsebenzi wabo uhamba kahle kanje, within 2 weeks kuyothi kuphela inyanga uMdumazi esinamamiliyoni amangaki. Iyona nto engiyibuza yona nekade ngiyicabanga ukuthi no, uMdumazi uyadeserve ukuba laphayana. Nabomaskandi kuthiwa bashisa iy'khotha la eSouth Africa. So sibonge-ke lokho ukuthi abantu bakwazile ukuthi bekwenze ukudlala umsebenzi wakhe bemphushe kakhulu. Sibonge nakoMjolosi, nakoLimit, nakoMenzi
Nabanye-ke abantu akwazi ukuthi abafeature-rishe ngokwenza i-album yakhe ibe yimpumelelo. Naye-ke uMdumasi sibonga kakhulu i-team yakhe ne-studio ade asebenza kuso ukuthi basebenze bafika kulezi zinga abakulona. Nengoma yakhe igcine ngenza le video number 6 ma-trending song laphana ku-YouTube. Nawe songayibonela ukuthi cha kusetshenziswe ngampela, abantu bamphusha ngampela. Sibonga namandla abantu abalandeli abakwaziyo uku-stream-a umsebenzi wabaculi. Iyona nto ebaluleke kakhulu abantu ukuthi umculo wakhe bawudlale, bawu-stream-e ngayo yonke indlela. Isakahle sidinga ukuzazi sesikhona omunye umsebenzi. Ngiyabonga.